Ladies and gentlemen, nazo sesiphinde sabuya futhi episode yakho ohlelo lithandayo uStar wami right here on a favorite channel Umjolo Show. Uyazi ukuthi sila sinama shows amabili esilungisa umjolo uStar wami wathola le ekhaya and omabili lama shows uyawathokozela futhi uyawathanda. Uyafisa ngelinye ilanga ukuzithola uyingxenye yawo kulula kakhulu ongakwenza email us to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ke ushare channel yethu esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami mina ngingudlala Matifana and I am the next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi masungibona nje sesizokhuluma nazi indaba eziningi ezahlukahlukene njengoba ubona khona usiso seceleni kwami esizokhuluma naye in a few. Ngakhohlwa ukusilandela nasey'nkundleni zokuxhumana esikhona kakhulukazi ku Facebook ekuwona si fully active kuwona. Search, find and follow Umjolo. Lino 1 million lelo page uzolibona. Dlala Matifana. Ngiyazi ngizongibeka ku 1 million lapha ku Facebook. La sikhona ke nansi indaba enkulu. King akathi methi my king uvesa nobiyona ngempela. Mfethu yazi mina bafethu angikhona lento eniyenzayo nina. Mfethu uvalela umuntu wesifazane endlini, ushaye, uhambe, uyohlala esitolo ufike ukuthi ngimnembile. Mephuma umuntu wesifazane somphelezela umphathele isikhwama, active ngathi awumthintanga acabanga. Ngifuna ipheleke lonto ke manje. Ngifuna ukuthi mengabe umshayile ngisho ngathiwa umuntu akazi ukuthi umshayile abone ukuthi hey bekusetshenzwa la yabo. Afike ekhaya uthi uyamfonela athi baby ngikhathele ibhadi ngobani uphethe nanku ushuni. Wenzani ke lo shuni? Yabo ubizwa ngeKing Bloom Juice. Njengoba uzwa nje awucabanga iKing wena. Awucabanga uBloom. Lawo magama nje omabili asho something to you. Hey bafethu. Kaze ngamdabukela uDali ngoba mina ngiyayazi lento lena. Ngiyazi wena uyazi. Mina ngiyayazi lento le sinodali sobabili cabanga. And angifuni wena singabi khona ispark kwi relationship yakho. Ngicela usifake. Thola lo mengabe uyindoda. Abantu besifazana ngifuna bathi ngibavalela ngaphandle Matifana uyabhizi with abantu besilisa ngoba uyindoda kanti manje lamatotolozi asebenza ehlathini nini ngoba phela anelokhunjana efakwa khona khuleka sothi sifaka kodwa sifuna ukuyifica iready yabo siyifica iready kushibliki kanje yabo siyelele mfethu Lady Bloom Juice ziyakhala ke la increase desire. Lelo gama nje likutshela something ngikuphindele increase desire awuhalela ucansi mfethu ungaloke wena mfethu njalo indoda mengakuqalanga wena uthule qala ubaba mfethu yabo because mongamqala bazomqala ngaphandle reduce PMS yabo asigcini lapho balansisa ama hormones nenkinga mhlawumbe ama periods and stuff uyazazi ke inkinga oyibhekana nazo umuntu wesifazane mhlawumbe kunephunga elibi futhi eliphuma lapha ngezansi nansi into yakho mfethu ithole ube sharp kodwa ke kumele uqaphele mengabe ukhulelwe noma uncelisa ungadlaleli kuloshoni linda ngiyazi mfethu ufuna ukwanelisa umuntu wakho kodwa ngeke ngikuyekele ubhayizi yabo uthi ukhulelwe noma uncelisa ububhizi uyiphosa ngoba uthi ufuna something yabo kodwa ke mfethu khona kunjalo nansi inamba ngizokunika manje inamba khuleka 076 144 8238 076 144 8238 kuleyo namba ke mengabe nje uWhatsApp noma ufona uya WhatsApp usho ukuthi ufunani kahle kahle uhlala odabeni indaba yokuthi lokuthi hi ushela cha ngeke uqonywe si right lapho kuleyo department sifuna ukusiza wena la ukhulise nawe relationship ube right njenganami noDala sibose ukuthi uDala nima sengikhohliwe kodwa sikho ke lapho la sikhona nalo uhlelo esizokhuluma ngalo dadewethu kunjani Ngiyaphila mfethu njani I know ngishapho mfethu ngiyajabula ukuthi uze la uzokhuluma nami namhlanje ngeindaba zakho cabanga ngiyaphila kodwa Ngiyaphila mfethu thank you for having me ke futhi ubale nginaye namhlanje igama lami nguMbali wakandaba ngiqhamuka eHammersdale Ngiyajabula ukuba nawe njengoba bese ngishilo noma ngazi ukuthi mhlawumbe indaba zengazo uzongishiya ngibamba ngezansi noma ngizobe ngiphoxekile somehow yini ekubeka la namhlanje Hey butami nginenkinga nginomuntu wami ubaba wengane zami sengithandane naye more than 5 years manje yes ku right si right nje ku right yonke into ihamba kahle
Until recently. Mhlampe kusukela ngonyaka odlule phakathi nonyaka odlule kuze kube manje. Inkinga ngingese ngiba nayo ke manje ukuthi uThabo mengithi ngiyamthinta noma senzani into kayivuki. Ima alisebenzi. Ngingasho njalo ngithi alisebenzi. Alisebenzi ngoba aninyakaza nyazi ukunyakaza alenzi lutho nje. Ubanana nje. Kuyazithulela nje unyaka wonke wodlule njengoba sekuqala unyaka manje kuze kube manje. Yini inkinga mechaza mhlawumbe uyazama ukuyibeka indaba yena ukuthi yini asikho isisombululo avela naso uvela athi nje mhlawumbe stress une-stress emsebenzini kodwa manje awukwazi ukuthi engahleze ngibekela izitori stress kusuka ngonyaka odlule kuze kube manje uthi mina ngenza njani. Kodwa manje ke kunento engixakayo bhuti wami ukuthi ke umuntu abantu wesifazane uyazi ukuthi siphinde siba ama-investigator. Okay. So ke uyathi mengabelele nginyonyobe ngingene efonini yakhe ngoba phela ngizama ukuthola nami ukuthi inkinga ingakephi ngiyamthanda umuntu wami angifuni ukumyeka yebo. Ongenze ukuthi inkinga kumina kodwa mina sengizamile ke ngahamba ngayichecka ngabona ukuthi imake mawuthi uzamile wahamba uyicheck untshontshile noma antshontshanga medically zikhona indlela zokwazi ukuthi uyicheck ubone ukuthi inkinga ikhona ingakuwena noma yikho cha yami imizwa isebenza kahle yonke into right. So ngithe mengabe ngingena efonini yakhe ngiyafica ubusy uThabo busy impela abantu besifazane hayi cha ubusy. Kodwa manje mengabe ngingena kuma conversation ngiyabona ukuthi sibaningi esikhala ngalento yakhe ngoba abanye baze bayamthuka bathi unoshukela yabo leyo nto yakhe yenoshukela okusho ukuthi vele nakubona ayisebenzi. Bese kuba khona into exakayo ukuthi kulabo abantu abathi ayisebenzi kunomuntu oyedwa yena nje ongakhali ngalutho yonke into ihamba kahle. Unonokwazi wakhe yena yonke into ihamba kahle kade nje emncoma ukuthi hayi uyabonga kade bendawonye yonke into ihamba kahle okusho ukuthi yena akhonkinga ku right kubona. Inkinga shuthi kuthina. So kwangimangaza lokho ukuthi kanjani ukuthi lingasebenzi kuthina sonke bese liyasebenza kuyena. So kunentombazana oyitholile kuthuna okwa. Yebo okuyiyona nje ngibona ukuthi hayi cha yona ke babhizi nayo. Like they are having sex. Shuthi kuyavuka kuyena yonke into right. Ithina nabanye yimina nalabo abanye ekunenkinga. Nokwazi yonke into ihamba kahle. Manje usolani njengoba kunje. Uyabona njengoba umangala wena mawucabanga wena usolani njengoba ngikuxoxela umangala. Cha ngiyacabanga ukuthi kushuthi phela mhlambe it might be something unolwazi ayaziyo yena ukuthi uyenze. Exactly. Kunento ayaziyo and uyabona ukuthi uma kuke kwangena le kholano okwazi wakhe akabambeki. Akabambeki akwazi ngisho ukufihla. Ukwazi nokuyibamba phambi kwakhe ikhola. Noma engekaza ayibambe phambi kwami uzophuma kodwa nje akabambeki. Kunamakhola akwaziyo ukwaziba kodwa le akakwazi ukuyiziba. Shuthi ulongisiwe. Hayi nokuthi kushuthi isobala. Uyokuthi umsebenzile. Hayi kancane. Njengoba ngikuthi ngineminyaka ngihleli nalomuntu. Akukwazi ukuthi manje usekuzongijikela manje kube ukuthi into yakhe ayisasebenzi kade siphila kahle nazi izingane ekhona obufakazi bokuthi into ibisebenza kahle yonke into right. Lento affecta kanjani ke relationship yenu? Affecta kakhulu because angikwazi phela ukuthi ngizoqhubeka ngihlale nomuntu onento engasebenzi as much as ngimthanda kodwa ngizohlala ngihlalela inini njengoba ngikuthi kusuka ngonyaka odlule. Wes uyazi ukuthi ubhizi nabanye abantu ubhizi kwenye indawo kungcono kube ngiyazi ukuthi akayisebenzi at all. Ngabe ngiyazama ukuthi hayi umuntu wami ngimthathe sihambe mhlawumbe sifune usizo sibone ukuthi siyenza kanjani sihamba ama counseling ngisenjani sihambe sibone odokotela kodwa manje akukudingi lokho ngoba iyasebenza khona la isebenza khona. Indaba yakhe yazi. Manje ijongo likhala ngokuthi lona lisuke likhathele njalo. Khathele yena ukhala ngokukhathala une-stress emsebenzini angimiyeke mina njalo ngihlezi ngifuna uyabona nje sengazi ukuthi inkinga kumina mina ngifuna njalo. Kodwa ke like when it comes to lezi zinto zo romance oma foreplay ngisho mhlawumbe uzama ngaleyo ndlela still akusebenzi lutho akafuni ngisho ngimthinte. Ngisho ngimthinte akadingi nje ukuthi ngimthinte kubeke ngabe mhlawumbe bese silala embedeni yahlukena ngazi. So njengoba uze la namhlanje
yini ofuna ukuthi sikulekelele ngayo? Mhlawumbe ukukhuluma naye uThabo akutshele ukuthi yini inkinga yakhe, mhlawumbe mase kukhona abanye abantu, noma ukukhuluma naye-ke unolwazi noma unokwazi ukuthi achaze ukuthi uyenzeni indoda yakho. Ngiyafisa ukuthi ningisize bhuti wami ukuthi mhlambe wena njengomuntu wesilisa uzokwazi ukukhuluma naye, mhlambe uzokwazi ukugonyuluka uma ngabe ekhuluma nawe. Kodwa futhi ngiyafisa futhi ukuthi ngikwazi ukukhuluma nalo lokwazi wakhe ukuze azi ukuthi ngiyazi ukuthi wenzeni. No, asingayidonsisi, sicela ungiphe inamba yakho mfowethu. Sivele sibangene because Hayi mhlambe uzokwazi ukukhuluma kuwena ngoba mina sengihlulekile ngikhathele. Ma ngiyivule nami la ifoni yami, cela ngiphe inamba. Ngiyabonga. Ngivele ngiqhaqhazele-ke mase kumele ngikhulume iy'ndaba zami. Hayi kunzima kuqhaqhazela mina mnikazi wendaba. Cela ungibambele la. Cela ungifakele-ke lawo ma-headphones. Angabe safika manje? Sefikile. uThabo lo igama lakhe? Yebo, Thabo Zungu. Ekhale. Naso. Hello? Mfowethu. Ba ngikhuluma naye. Mfethu Matifana, ngiyaxolisa ukukuhlupha mfethu, ngilo ngikuxina. Kodwa bengifuna ukuthi ngikhulume nawe. Matifane wakuphi? uMatifana from Umjolo Show iproduction le etela nendaba zothando. Ngifunani ngomjolo mina? Angithi uyajola wena unayo intombi. Nginentombi yakho kahle kahle njengamanje. Intombi yami uba baba ungangizeli nesitambo baba, ngizwa lento eshow. Ukhuluma ngani baba? Mfethu mase kungizela ngeattitude. Nginikeze ithuba attitude yani ufika uyangifonela. Ufonela kabili ngiyayibamba ifoni yakhe, emva lokho uzongibiza ngomfowabo. Mfethu lalela, angilwe nawe. Yazi mina ngifuna sikhulume nawe kahle. Hlala odabeni baba, isikhathi baba asikho baba. Mfethu, okay, uyanginike ithuba lokuthi ngikhulume nawe. Usangibuza ngiphinde baba. Lalela mfethu, wena unentombi ngani owagcina ukulala nayo ngalo wanyaka. Njengamanje kuphela unyaka nezinyanga. Shuthi ngisho nje ukuthi una 5 months kulonyaka ungakazi uhlabe. Hey bona libhadi lami. Wensizwe uyazi uthini ke? Ngitshela ukuthi lento engiyisho amanga yini. Ngiyakusukela. Abuporekile noma mhlawumbe yazi. Mfethu musuku wena mfethu vele ufuna ukulwa mfethu, sifuna ukukhuluma kahle mfethu. Khuluma nami ngikhulumela inzulwane, sitambu sinde sosishola kimi. Okay, nansi ke intombi yakho ngicela ukukhuluma naye. Isiphi istambu? So lento ayikhuluma yawo yazi. Mbali. Uma uthi wena ukukhulumela istambu, okusho ukuthi wena methi una 5 months ungakazi uhlabe, ukukhulumela into ongayazi wena uyahlaba, right? Yini le dala ukuthi ungakwazi ukukhuluma nami? Yini le dala uhamba? Yini engizoyikhuluma nawe ngoba ngihlezi ngikhuluma nawe ungitshela une stress ukhathele. Kusula ngonyaka odlule kuze manje wena une stress ukhathele. Wembali. Uwe lo hamba ugijima komjolo show. Fanele ngenze njani ngoba ngidinga usizo? Fanele ngenze njani mina? Ufuna ngenze njani wena? Ukhuluma nami Mbali, usahamba ukhuluma nezo lonke. Yini engizoyikhuluma nawe? Uhluleke ukukhuluma nami. Yini engizoyikhuluma nawe? Angithi wena ufuna ngisho ngikuthinte endlini. Inqumo manje la. Awufuni ngisho ngikuthinte wena endlini. Ngizokhuluma-ke nawe. Ngikuthinteni Mbali, manje lokho kuchaza uhamba uneka lonke izwe. Yinto yenza. Ufuna ngenze njani mina? Ngiphume-ke ngiyolala ngaphandle mina. Ngiphume ngiyolalwa ngaphandle ngoba phela wena unenkinga. Ubungenankinga wena. Ngithatha ifoni yakho wena ulele ngangena kuWhatsApp. Ngabona ukuthi ubhizi namantombazana amaningi lapha efonini. And mengingena kulamantombazana akho wonke ayakhala ngento eyodwa kuthiwa wena unoshukela, azathi amanye unoshukela, akuthuka ngento eyodwa ukuthi into yakho ayivuki. Kodwa wena kunonokwazi wena olala naye, any happy naye. Angithi uyabotha awufuna ukungilalela namanje awufuna ukungilalela. Mase zikuhlaba manje usubhizi ufana nami. Ifoni yami ubuyinike obaba Mbali. Into ekhulu. Akufuni wena lokho ukuthi ifoni yakho benginikeze obaba. Inkinga enginazo endlini ezingenze ngathatha ifoni yakho. Mbali, ngibhizi kabi uzongikhulumela incithakalo mina. Nincithakalo kanjani kuwena owenze yonke lento? Angithi wena ongasayinaki intombi yakho, meyithi yazama ukuthi nenze izinto nilungisa, awuyinikezi ngisho i-chance. Kodwa sisemsame siyazi ukuthi wena ulala nonokwazi. Ndoda, yazizwa ukuthi uthini? Ngizizwa kahle, nginesiqiniseko salokho. Angazi nguba mina.
Uyakwazi. Ngiyakwazi uthabo wena. Igunya lokuthi uzokhuluma nami kanje. Ulinikwa yimina igunya njengoba ngize la kuyena mina ngimnikeza igunya lokuthi akwazi ukukhuluma nawe kanje. Wembali. Uhlanganise nalowo mbongo lohleli nawo la. Ngihlanganise inkinga esinazo mina nawe. Angithi mina nawe sinenkinga. So ke ubhuti uzongisiza kulezi inkinga zakhe esinazo mina nawe. Angithi wena uyakwazi ukuthi ulale nonokwazi kodwa kumina endlini unestress unenkinga. Kwabanye abantu besifazane unenkinga wena ubone ukuthi kukhona inkinga yokuthi wena ukwazi ukulala nonokwazi kuphela. Kubo bonke abantu besifazane wena ukwazi ukulala nonokwazi kuphela. Ingobe enjani lo nokwazi? Uyiphekula mbali. Suyiphekula. Akhophekula la ngiyabuzwa ukuthi ngiphendule ukuthi ingobe enjani lo nokwazi. Ingobe enjani yena? Ufunani lapho kutshele bakhona ukuthi khona la uyaphi? Fanele ngitshele wena uyangitshela kulo wonke lamantombazane obhizi nawe uyangitshela mangabe uhamba noma wenzani uyangitshela wena. Ela ke mbali ngikutshela indoda yabafazi umfazi wendoda mu. Uyakwazi lokho wena? Imaki wena uyibona inkinga njengoba uneyintombi eziningi kangaka kodwa ukwazi nokulala neyodwa. Kusho ukuthi wena uzibona uright wena ukuthi ukwazi ukulala nentombi eyodwa kodwa unenqwabi yeyintombi ngoba phela uyisoka wena. Uba wena obuza mina lo nyongo. Cha phendula umbuzo. Ukhulumela uDodi wena. Ukuthi kusho ukuthi wena ubona inkinga nje awuboni lo nokwazi wakho khona into ayenzile awubona inkinga wena ukuthi ukwazi ukulala nonokwazi kuphela kuba bonke abantu besifazane onabo wena ukwazi ukulala nonokwazi kuphela ingobe enjani lo nokwazi wakho? Bombali namhlanje ngigeza izandla. Okay. Engathi usheshile ukugeza izandla ngoba manje ngifuna nginikeze inamba yanokwazi sisi ngoba manje ngifuna yabo le film ofuna ukuthi uyibone ngizokukhombisa yona mntakama uyezwa. Umntakanyoko mina uyangazi nguba. Uzoba uyena phela manje angithi wena uyitshela ukuthi usile ngami. Ukwazi ukuba ne-attitude nepipa elingavuki. Isho. Mfethu uyamazi unokwazi noma cha? Lo ngibuza indaba zenzulwane uhlukana namanje. Ngiyakubuza mfethu iba honest uyayazi indle ngane njengamanje. Nokwazi waphi na lo? Awumazi. Intombi yakho. Ngihlangene ngami lapha. Awumazi yini? Wena libele umbuza ukuthi ngimazi uba wena ufuna neduze kaMbali wena. Phendula. Okay bamba kanjalo. Usunendaba yini nami wena? Wena usunojuntshi. Wena mawubuza ukuthi ufuna neduze kwami unendaba yini nami wena? Usunendaba nami wena? Yini Mbali le dala uhamba ungihlaza kanje yini kwenze njani? Ipipi lakhe lingavuki. Okay mfethu. Yabo manje angifuni uhlazeke yabo sowuhlazekile already and ngiyindoda ngiyazwela nginalo ipipi nami and ngiyazi ukuthi ipipi pride yethu kungavuki kwalo usuku phansi yabo ngifuna ukukunikeza ithuba lokugcina awumazi unokwazi yini na? Akuhlangene nawe lokho. Okay ngikunikezela ingoba uyazi ukuthi umazi kahle. Ngikunikezela ithuba ngicela ungibambele kanjalo. Okay, same lesijabulelo sisi lo sengicishe ngathi lesijabaraba. Uyisona vena. Hello? Hello? Yebo. Ungathi inkinga ziningi-ke namhlanje. Yini kwenzeka leni? Hello? Okay. Angimtholi. Othi ngivele ngiqale ngifonele yena futhi. Angajahi ukuthi ngizame. Yabo Nkosi yami futhi. Ngimazi ethi wenzalana ngasayibamba ifoni manje. Mfowethu. Yini nomdala? Mfowethu ngicela ungibambele, angithi ngikutshelile ngasicela ungibambele icall. Baba, sisamba basihlele sibhekane naba. Umulibele manje sinondondo ngenze njani? Kulungile bamba kanjalo, ngeke ngidle isikhathi sakho bamba. Hello? Hayi kunjani ma? Yebo. Yebo, ungizwa kahle? Yebo, ngiyakuzwa.
Ngiyaphila ma ukhuluma noMatifana la kumjolo show sisi. Matifana kumjolo show. Yebo. Awu yini wena ngena kanjani nje lapho? Into eyenza ungene la ngoba on the line nginomuntu wakho uThabo. Ya manje And nginentombi yakhe uMbali. intombi yakho uMbali. Yebo. Manje mina kungihlanganisa uFanethabo nentombi yakho uMbali mina ngonokwazi ukuthi Kuhlanganisa ngokuthi sisi uMbali uze kumina ezokhala ngokuthi uThabo kade agcina ukulala naye kodwa menza iresearch uyathola ukuthi wena uyakwazi ukulala nawe. manje mayekade wagcina ukulala naye kufanele kube mina ngizomthatha ngimgibeze phezu kwakhe. Amthathe sisi khuluma naye. Isibindi sakho siyazi ukuthi ngimangazwe isibindi sakho sokuthi ukhuluma lento oyikhulumayo ube ungene ku-relationship nginomuntu wami sisandana kahle ku-right iminyaka eminingi sekufike wena mina ngisakwazi ukuthi ngikwazi ukulala nomuntu wami sekufike wena. Ima lendizongicala tshele yini uma wena ufuna ukuphatha indoda yakho bithi phuma Akuhlangene nokuphatha sisi, akuhlangene nokuphatha. Imithi yakho oyiphathayo ayihlangene nokuphatha indoda nongayiphathi indoda. Angazani namuthi mina. Ana khona igama engalizwanga awuphinde uthi ini Imithi imithi mina uchaza ukuthini ukuthi umuntu abe nezintombi eziwu10 angakwazi ukulala nazo zo10 akwazi ukulala nawe kuphela kubiza ngani lokho? manje wena uthi mina ngephakathi Uma ngabe ufuna ukukubiza kanjalo kulungile mina ngithe imithi yakho loyiphatha uma uthi uyathakatha wena shuthi uyazazi ukuthi uyathakatha umenzeni uThabo wena umenzeni uThabo ngimnikeze lento asithi akunto esifakane shuthi wena kuphela ophethe igolide wena kuphela ophethe igolide bonke abanye abantu besifazana bana golide wena kuphela ophethe igolide elikwazi ukuvusa ipipi likaThabo leli lingavuki livuka kuwena kuphela phela lenhlobo le eyazi ukuthi mangabe uyakumuntu ufike uqale uthakathe nje hey kahle wena mthakashana yima wena sisebe simala samiyane ungangibizi ngesifeba ungazi isifeba wena okwazi ukuzongena ku relationship yami. Okay okay Thabo. Yezwe ndoda. Unangu uyamuza unokwazi ukuthi ukhona njengamanje kulayini. Ekade mphika. Yaphila nokwazi baby. Ha. Uthi baby. Uyamuza ukuthi ukhuluma kanjani mekhuluma naye? Mina mekhuluma nami endlini uba isidlamlilo. Nambali mpumu wanyoka washo nambali. Angithi uyamuzwa? Angithi uyamuzwa? Iyona ndlela akhuluma ngayo nami ke le. Kusukela ngonyaka odlule kwafika nolokwazi wakhe, iyona ndlela akhuluma ngayo nami le. Ima ke wenza indini ucabanga indoda izokuthanda kanjani ukwenza kanje uyiphethe nje Angeke ngingakhuluma, angeke ngize ngakhuluma, ngeke ngaphepheza unanesibindi sokungibuza lento ongibuza yona. Uyintombazane enjani vele wena uyayithanda kodwa? Mina yabona mina ngiyintokazi ethi la ngihambe khona ngeke ungilandele. Hey wisidwedwe sisabantu ukwazi ukuhamba ubamba amadoda abantu ngemithi uyisebenzisela kanjani imithi indoda ongayazi oqala nokuyibona. Lalela-ke silalela ngikutshele mhlawumbe akakutsheli uThabo wakho lo ukuthi ungenzeka ukuthi wena ofike after akukwazi ke siswami imina-ke okade abakhona siney'ngane noThabo bukephi wena sonke leso sikhathi. Ima-ke usuke wamtshela yini uThabo ngaleli bhomu lengane wami wambandisalo zathi ingane yakhe uhlanganaphi nezinto ezenzeka ku-relationship yami noThabo uhlanganaphi nezinto ezenzeka ku-relationship yami noThabo usethule naye isidwedwe sendoda esinephiphi elingavuki usethule ekuze ukhuluma kanje nami. Okay uthini Thabo ngifuna ukukuzwa ukuthi uthini kule situation uthini? Ngiyajabula manje uyiphathe happy new year wona lo abishode ngifonela wona lo kanjani ngijabuliswa yini uqhatha abantu besifazane yini ezongijabulisa lapho? Uhlanganaphi wena yini yona kodwa uthonzela lo uhlanganiswe yimini uhlanganiswe yimina lona okwazi wakho uhlanganaphi ku-relationship yethu njengoba ekhuluma iy'ndaba zami nawe ukwazi ukumxoxela ngey'ndaba zami nawe lona okwazi wakho. Uyimpempe nje kumele ufundise isimilo kini wena lwabishwa. Hey yonke le minyaka ubungakuboni lokho ke le minyaka uzokubona manje ngwana kusekufike lona okwazi wakho. Lelake wembali ngitshele ezinye zezinto akushiyela zona ilokhu ubona wakho ngapho kungcono kube ungishiyile kungcono kube kuthiwa ungishiyile clean awumsebenzisa kulanga umuthi yabo kube kuthiwa ungishiyile clean ngaba nginandaba manje umsebenzisela imithi manje ngishiyile ngiyawusebenzisa uzoyimela leyo uyawusebenzisa vele ukuchaza ukuthini lokho ukuthi bonke abantu abakwazi ukulala naye wena kuphela okwazi ukulala naye ufika nje wena ingoba ngiyawazi umsebenzi wendoda
Hey yo Thabo bambethatha omakade bebona wangisusa ekhaya ngiyintombi uzophathwe ikhaya wangisusa ekhaya ngiyintombi ngilethela lezi idwedwe zakhe ehamba isebenzisa imithi delete inamba yami kwamanje wena Mbali lwabisho anginandaba ahamba nepipi elingasebenzi elingavuki ungazuqoba iviki sek indaba yakho uyabona nje bekwazi ukusebenzisa umuthi usebenzisela wena usazobasebenzisela nabanye usazosala usale naleyo nto yakhe ethule engakwazi ukwenza lo sengathi ngakushiya naye ingakwazi ukunyakaza ingakho indoda izokushiya ukhuluma kakhulu kungcono nokukhuluma kwami kakhulu kunemithi lo ayiphathayo Mthakashana ngithi mina uzongithatha azongibeka lapho mina ngifuna ukukhombisa kanti uhleli nje ngoba nakho usuthenjisa ukuthi kuzophuma mina kuzongena wena bakuthembise lokho angiyindawo ke sisi Mfethu ngiyakuzwa uthini Thabo Iyakunathi isikhathi sokudlala mina ngiyayivala le phone unampani unjoyela kabo nampani uyivalelani uhluleka ukulungisa izinto zakho usuhlule ukukhuluma indaba zakho usuvala amafoni wena Mbali wena uyigwala ufuzele lipipi lakhe lithulayo uyigwala usuyayivala ifoni Mbali wena sishophe esifike entanyeni wena lwabisho ubona naphansi isishopho kade ungasiboni sonke leminyaka uzosibona manje leso sishopho okubuhlungu ukuthi unezingane ezizoba nesishopha ke nazo lwabisho leso sishopho sazosibuka impilo yakho yonke Wembali shophe esifike emqaleni sek indaba yakho Mbali lalela Wembali uyabona ukusuka ngezizukulwane kanjani loba shayiswa angeke ngize ngikwazi ke nje ukulalela wena ayikho into engizoyikhuluma nawe wena ayikho nje into ongangitshela yona ngizwe wena okwazi loyo ayikho nje into engizoyikhuluma nawe sisi ayikho nengidinga ukuyikhuluma nawe iklasi lakho liphansi kakhulu ayikho into engayikhuluma nawe Mtshele ngengane leyo kugcina sisebenzile owathi uhlanganaphi ne-relationship yami nezingane zami uhlanganaphi ungena kanjani lapho uyafeba ungena kanjani lapho into enitshelana yona mangabe senicamele usuqamele esifubeni sakhe leso uxoxela ngeindaba zami wena okwazi nokwazi ngoba indoda yakhe sibe yigwala yabaleka unganginika mhlambe wena isikhathi sakho nawe ngibe nawe la kwisho khona into engifuna ukuyibona uthini futhi ngithi mina njoba indoda yakhe isibalekile mhlambe ngelinye ilanga ungakwazi ukuthi uze la njengoba kukhona unolwazi sizokhuluma nawe khona into engifuna ukuyibona inkinga umbali mina ngizokushaya uzoshaya ba wena sifebe ngithule mina ngikubuke mina ngishawa into nje hayi shem usukubona ngoba nakho ukwazi ukuvurva indoda yakho bese cansi uzovurva wonke umuntu woza abantu bakubone mchitho wemizi yabantu okay I have one question for you sis uyenzeni indoda livuka kwena kuphela ipipa livuka kwelabanye mangabe phela bona bazi ukuthi indoda mangabe ifika sile upepeza vele lizolala hayi shem unesibindi yazi isibindi sakho asifanisana lutho futhi nesibindi esinenyongo eqale nasipholiswa ngisho inyongo udoti omkhulu udoti kalwabishi isihudu sesidwedwe semthaduke engcolile eyokorobha phansi udoti kahle niyafanelana naleyo ndoda yakhe nepepe lishwa inzululwane niyafanelana nifanelene vele sebalekile naye eyaza nesibindi intombazane so wenze njani ngibone into engiyiphicaphile kule conversation yenu ukuthi lo mjida kushuthi udliswe ngempela cause udlisiwe lento engikutshela yona ukuthi udlisiwe akekho umuntu owenza kanje ukhuluma kabi nawe but ukhuluma kahle nonokwazi angithi uyabo so ucabanga ukwenze njani kukwena manje ukuthi uzama ukulwela umuntu wakho noma uyaphuma kanje as much as ngimthanda uThabo ubhuti wami ngiyamthanda impela uThabo iminyaka ngiminingi sihleli ndawonye bengaziboni ngiyofuna omunye umuntu kodwa ke ngizohlala kanjani yami injabulo ikephi ayikho mama ikephi yami injabulo ngizohlala kanjani nomuntu okwazi ukwenza kanje unyaka wonke vele senguhlalile odlule nalezi inyanga zakulonyaka kuze kube manje kufanele ngiqhubeke ngihlale leyo yento ngoba phela nami nginomzimba ngumuntu nginemizwa manje wenze njani mewukuthi ulifuna la ubu relaxa uyazi ukuthi ibhuti wami umuntu wesifazane uyakwazi ukuyiphatha kangcono kunomuntu wesilisa so bengilokho ngihlala nje ngiyitshela ukuthi hayi kuzolunga ngisaba nokuthi mhlambe mengithi ngiphumela ngaphandle bese kuyalunga kuyena kuyekuthiwa umuntu wesilisa uyezwa mekuthi khona la duva kashe khona yabo uzobe sazi ukuthi unonyaka wonke engalali nami sekwenzakaleni manje nesibili kodwa ke uma ngabe ekwazi ukukhuluma kanje nami phambi kwentombi yakhe
okusho kona ukuthi inhlonipho ayisekho nothando alisekho, ayikho into engizoyihlalela. Yani, bafethu. Kubuhlungu kunjalo-ke, ayikho into engizoyenza ukuthatha iy'ngane zami ngiqhubeke nendlela. Zingaki? Zimbili. Mother of 2 ukhona free. Mother of 2. So Machida. Angifuni ukukhuluma kabuhlungu kodwa ke ngicobekile, yazi ngicobekile bafethu. Umuntu fethu athuka umuntu wakho eminyaka azokhuluma kahle nomuntu omlungisile. Angiyazi ngempela lento ithi yenzeka kanjani. Kodwa ke nazi izinto zenu. Ngiyakhumbula nganesiqala episode inamba ofonela kuyona noma WhatsApp uma ufuna le Shandisi 076 144 8238 076 144 8238. Engakunike yakho mama uyoqala impilo entsha. Hayi, engathi umuntu vele uzolidinga ibhodlela ngoba hayi kade umuntu kalinda. Hayi, qedile dadewethu. Nawe-ke ufike uzothathe yakho. Ungakhohlwa ukusilandela on Facebook umjolo. We do have a page with 1 million followers. Landeleke noDlala Matifana likhona ipage lami lapha with the verified page. Mewukuthi alikho verified ilabantu abayibiza ngami laba kusimini. Uyangazi mina ngi next biggest thing in South Africa. Hlangane ku-episode elandelayo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.